Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. So, buzu ukuthi number 3 ubani. Nakhumbula ngegazi sesike sabuza ukuthi number 3 ubani ngoba kuvela ukuthi usukele enambeni esemuva wagcina number 2 bekade bekhona beba u4 nangu ku number 3 number uthi ke uVicky yena bamdampe engakafiki kubazali yena ubengaka announce yaphela indaba yakhe uLwandle kuyashoka nasebeyayifakazela ke bonke ukuthi uVicky ube number 3 nezingane zithi hawu ngichaza uSnake uthi uSnake uthandane nabo boba3 baye kwi-date bekuyifamily date we guys nayibona into eyenziwe uVicky uLwandle ujabulela ukubona uVicky uLwandle uyakhuluma bese sithi uLwandle akaphawuli uze uyabuza uLwandle uthi hawu pho wena bakulahla cha mina ngithandi ke ngawe noVicky uthi uLwandle kusejabulile ujabuliswe ukuthi uSibindi noVicky bahlukana ujabule efika wajabuliswa indaba futhi ukuthi behlukene uzuthi phela ku right ukuthola good information hayi boLwandle nakhumbula sithi uLwandle ubheke phansi uLwandle bakhona akababonayo mase beyayishintsha imood yakhe ukufika kaVicky kuyishintshile imood yaLwandle ngifisa ngathi niyibonele nani nizengathi nginehaba uze uthi ke manje wena bakulahlile uthi uVicky ke yena wathola seblockiwe wathola se-unfriendiwe wangayithola indaba ke ithi abazali shuthi bathola ukuthi kwenzakalani eCape Town bathi ayipheleke lento uTirelo ke uthi uyazi ilena ke ngibhorayo guys uthi uTirelo I know everything ufike wathi akamazi uVicky mayifika useyazi manje usecikekile ukuthi kuyavela ukuthi uSibindi unjani ayi yabo uThemba uSibindi nokuthi uSibindi umuza kangcono mina ngicubungule ngibukisisa ukuthi nakhuluma ngokuhlakanipha khona uthi uSibindi kancane kuthiwa uSibindi la bese beba u10 kuthiwa baningi noTirelo uthi naye ukuba ubethanda ubengaletha omunye uthi ubengaletha omunye ayishem yabo lo the ku-comment he's cruising nicely usayibhekela nje uSibindi ukuthi wenzani mhla waqonda kuyobonakala ngezinto ayiqondile azenzayo akwazi ukuthi huye othatha icrush yakhe wayenza umngani no-future wife wakhe ingozi sibonwa abazali yena akayiboni hayi simanga sento nangu ku number 3 ilokho nami bengifuna ukwazi ukuthi njengoba kwakuthiwa bebeba u4 ku season 1 unumber 3 uphi laba abanye bathuleleni enye into we guys nibonile ukuthi kukhokho 12,000 bekhokhela intombi uvuye uqeda ukuveza ukuthi ke intombi kade ayiqala shuthi sazophuma ke imali ngeke bethule phela abanye bazala de bebona ku TV kuvela ukuthi kisho 12,000 izophuma phi imali nezingane ezingahlawuliwe hayi nyaka yento ngiyayibonga isupport yenu ngizolobu nginibhora nginilethela zona kancane kanje bye.